Baba Imkhulu Ikhulu. Bantwana basezulwini, ngeke ngisayona lento kaNkulunkulu wasekuphakameni, kodwa ngizobeka nje elodwa lokuthi ngoba uyabona uma umile ebhokisini uthi uma ulithetha icala bese kuthiwa kufunakala ufakazi. Lento ekhulunywa umshumayeli, izihlobo zami, indida. Ngoba yadida abefundisi bebakhulu befake okhololo. Khona umama owathi mayingena lana esitimeleni, sikhuluma iy'nsizwa yikabhombela sitimela samampondo, lo mama akakholwa nakule nkonzo, ukhonza kwezinye iy'nkonzo. Lo mama uzwa igama elithi uShembe, uNkulunkulu uShembe uyabasiza abantu, noma ngabe kuthiwa ukholo ekuphameni uShembe kephawu, kodwa umuntu uyamsiza. Wasibuza waziphendula lo mama, wathi kodwa nkosami, njengoba ngigulelwa ingane yami nomphefumulo usungaphuma noma yinini, kodwa uShembe kangisiza yini? Umama usehambe izindawo eziningi ehambisa ingane yakhe, wathi bayifika kudokotela, wafika wathi udokotela ngoba sengiyabhala, aphinda nengane emuva uyibuyise kusasa. Dokotela uyabona ingane umphefumulo usuyaphuma. Njengoba sibuthene lapha size uNkulunkulu wasekuphameni, ayibongwe lenkosi. Mawuphume lapha ungaphethe lutho nezibhadu neshwa, phuma lapha uphethe ufumbethe, ujabule obabamkhulu bakho nokhokho bakho. Lo mama wasibuza wasiphendula wathi kodwa nkosami ngizokwenza njani? Ekuseni mayiphuma lo mama ehamba emsebenzini, yashona ingane yafa ekuseni, wahamba umphefumulo wengane. Uma ingane isishonile kwasebizwa amakholwa ngoba bayakholwa kulomuzi. Yaqoqwa ingane kahle yathathwa. Yathathwa ingane yabekwa lapha emseleni kuyisidumbu yabekwa laphana kwasekukhishwa impahla wasetha omunye hayi asifonele unina wathi uyise wakhe umnyeni walo mama awu uzoquleka lengane ubeyikhonze kakhulu ngcono simyeke lashona ilanga waqhamuka umama uthe mayiqhamuka umama wathola ukuthi iy'mpahla zakhe zingaphandle wabona ukuthi ingane ishonile uShembe kubantu bakithi uphenduka abe igiya lokugcina ukuba ngiyazenzela uShembe ngabe uba igiya lokuqala uyabona uma udrive imoto ufaka u-1 uye ku-2 uye ku-3 uye ku-4 uye ku-5 manje uShembe uphenduka abe igiya lokugcina. Uma sekwenziwa amalungiselelo sekuthiwa kubizwa imoto le ithatha idumbu ithatha ingane isuke emakhazeni. Uthile umama ukuthula bazalwane. Uthi ngiyacela ukuthi nimvumele lo myeni wami angazi noma mhlambe mina Kuyimina ngangakwenza yini lokho? Uthi lo mama ngicela ukuthi ngithathe le ngane yami ngizwa abantu bakwaShembe bethi uShembe uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi mangabe kukuthi le ngane umphefumulo usuhambile kodwa uhambe ngomphefumulo uhambe ngomthandazo abantu bakwaShembe. Kodwa uma ngabe kukuthi uShembe uNkulunkulu awubuyise umphefumulo wengane yami. Athi amakholwa lalela mama ingane ishonile. Ishone izolo ekuseni, ingane ayiqulekile, ingane ishonile. Wathi umama kulungile, khona kunjalo, kodwa ngithi ngiyayithatha manje ngiyahamba ngiya nesitimeleni. Wayigoqa unkosikazi ingane wayigoqa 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 wasesebheka indoda yakhe wathi endodeni yakhe uyahamba noma uyasala indoda yagwinya amate ulimi lwagcwala umlomo wayiphuma unkosikazi wayihamba mayephuma unkosikazi ehamba nesidumbu sengane yakhe asesemlandela amakholwa abefundisi noyise womntwana wamlandela konke Mabefika etekisini akasho ukuthi uphethe isidumbu sengane. Wangena abantu abafundisi konke konke. Mayefika esitimeleni usetshela khona iy'nsizwa zakaNdlovu ezayihlala ibhincika ngaso sonke isikhathi noma zisemsebenzini noma kumnyama kubomvu zayihlala ibhincile. Usethi kulo mama ngiphethe isidumbu sengane yami ishona izolo ekuseni. Kwase kutshela oyedwa, kwase kuyamenyezelwa, kwase kuthiwa bonke abantu abaphethe iMnazaretha ukuthi kukhona umama ophethe isidumbu sengane eshone ngayizolo ekuseni. Wakholwa, uShembe uNkulunkulu, uShembe akuyena umuntu. Zehla ekaBhombela zagcwala iplatfomu yonke kwakumhlophe kumhlophe yabekwa phansi ingane yabekwa ingane kwasondela bonke abantu abefundisi abafakwe khololo base beyasondela babuka base bethi mama khuluma yeka bani ingane isibongo ubani igama layo wakhuluma umama wasekuthandazwa wasebizwa uNkulunkulu wasekuphakameni Ah, hey. Ngiye ngithi oh inkonzo nidlulisa inkonzo. Inkonzo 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 njani idlula abaphostoli. Inkonzo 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 njani idlula abaphostoli. Wamenyezwa uNkulunkulu wasekuphakameni, wamenyezwa uThixo wehle emkhathini wezulu ozoba uNkulunkulu endleleni kwabaNkulunkulu. Yavuka ingane emaNazaretha, yavuka ingane yahlala ngezinqe, yathi uma ngilambile ngifuna ukudla. Angazi makholwa ngifuna ukukholwa okunjalo. Zaqhatha zonke iy'nsizwa, azawunina ngikhipha ngisho isenti, ushise wakhe. Base bexega okhololo befundisi, bahlehla kancane, bahlehla kancane, badideka. Oh, Nkosi busise nikuzwile. Amen. Sengaze konakale kanti siphelele ithuba. Ngokhuluma ngelinye ilanga. Amen. Nkosi mayibusise ukuguqa kwebandla. Nkosi.